kwakhuba lombiwe egcekeni. Kodwa ngiyangikho lapho. Siswami namhlanje ngusivashele uzotshela umbukeli la ukuthi namhlanje yini ekulethile usizo lwano oludingayo. Uyayibona leyo nto. Obaba bethu, obhuti bethu, abafowethu, osisi bethu, obhuti bethu, konke enikufisayo kulunge. Khumbulani ningatshela abantu izinto zenu zingakalungi. Kodwa ke sila siswami namhlanje ungabingelela ababukeli batshela ukuthi uqhamukaphi ngoba ula namhlanje yini ofuna ukuthi sikusize ngayo. Ngibingelela ababukeli. Igama lami nguEmihle wakathombile, ngihlala eNanda. Into engilethe lana ukuzosho ukuthi ubaba wami akazange angirape. Umama wathi maniqamba amanga ukuthi ubaba wangirape ngesinxa sokuthi umama wayefuna ukudla imali zababa. Umama wayeneshende nje elokhe efika elimlethayo ngemoto eduze kwegate lasekhaya. Hewu siswami manje lento bekunini umama wakho ebophisa ubaba wakho ezemqambela amanga ethi wena vuma ukuthi ubaba wakho ukurepile ukudlengilwile. Mangicabanga kahle mangisakhumbula kahle wango 2015 ngoba ubaba waboshwa ngisemncane kakhulu. Kwenzakalani mhlambe yini ungasilandisa nje kabanzi abalali boze bathi ngikhuluma kakhulu lapha. Ungasilandisa ukuthi kwenzakalani yini eyenzeka mhlambe kwenzakalani nje usilandisa istory. Umama ezethi nje ngirepe ubaba waqale umama wathatha ikhandlela wathi mangilale phezombhedi washutheka kumina maqedana lapho washutha kabhlungu gaze ngaphuma igazi wathatha itoilet paper wayirola wangisula ngayo wayigoqa kahle wayifaka ephaketheni lebhluke lababa. Mayiqeda lapho wathatha itrunk yababa wathatha lekhandlela enegazi wasulela kutrunk yababa. Maqedana lapho wayigoqa kahle wayifaka ku-wardrobe. Mase umama wangithatha wathi asameni se-police station. Masifika e-police station kwakungekho nje amaphoyisa amaningi laphayana oba amanye kwathiwa aphumile nje. Masifika sahlangana nelinye nje iphoyisa lalibhala phansi nje ilisayinisa abantu. Masifika sabeka udaba labhala phansi istatement. Athatha wathi masibe esamba bazosilandela ngemuva oba amaphoyisa amaningi awekho la. Ima siswami nihamba niyaphi makuthiwa hambani anibe nihamba ngamaphoyisa amaningi awekho. Kwathiwa si endlini ekhaya khona bazofika sivele sikhona nathi. Ma sahamba ensathi sisendleleni sihamba nomama ngabona umama engibuka ngaphakathi ngangiyibuza ukuthi hayibo why umama engibuka. Umama ngabone ngikhomba kanje wathi uzulinge ushintshe istatement ngoba lento le ngenzela thina mina nawe. Sahamba ke saqhubeka nendlela sathi sifike ekhaya waba nobaba eqhamuka emva kwethu sangena endlini sahlala phezulu kwesofa. Akuphelanga isikhathi esingakanani waba namaphoyisa engena enqonqoza ngavula umnyango. Ubaba wathuka wathi hayibo kwenzakalani emzini wami. Umama waxhuma kakhulu wathi ungalingi uzenza isilimo engathi awazi uyayazi ukuthi uyenzeni ingane yami. Wabuza ubaba ngokuthuka wathi ngiyenzeni ingane yakho. Wathi maphoyisa hambani lapha ewardrobe nizoyibona into engiyibonile. Ahamba amaphoyisa aya lapho ke mayifica empahleni zababa abafica ibhluke lakhe netrunk yakhe njengoba umama wayenzile nje. Babuya nazo wathi nakho esikutholile. Ubaba wayephika ethi akaza yenza kube ngempela akaza yenza. Abamthatha amaphoyisa ubaba amazwe awasho ubaba wathi kodwa mntanami egcineni liyovela iqinisa ukuthi angikaze ngiyenze lento. Hey babukeli ngiyabuka ubhlungu ukuthi kuthiwa udlwengilile ungadlwengilanga ingane yakho manje awusho ubaba losikhuluma ngaye mhlambe ngabe sisi Emihle ubaba
mbumbulu basho njalo abanye kodwa mina ngikho lapho uyi-stepfather or mhlampe ubaba okuzalayo. Ubaba ongizalayo lo waboshwa. Hayi wena. Kushuthi abaphephile ngoba bayi-stepfather. Kusho nami ngoba ngiyi-stepfather nje. Kusekumele ngiqale ngibheke babukele. Siswami. Ngizolana nawe kakhulu. So mhlawumbe akukho la wafisa khona ukuthi ubaba mhlawumbe ngikhuluma iqiniso ngasikhathi ambamba amaphoyisa emfaka mhlawumbe emotweni noma embopha. Akukho mhlawumbe owafisa ukuthi ujike inqondo ke. Ila ubaba khona semthatha amaphoyisa semfaka evenini sevele khona ngewindi. Ngabona ukuthi inhliziyo yami ayibhlungu kakhulu engathi ngingagonyuluka nje ngikhuluma iqiniso ukuthi ubaba akaze ayenze lento le abathi umama uyenzile nami ngibe ngimsekela ngala ngamanga. Ubaba esikhathini esiningi wayevamile ukuthi isibonde nje isikhathi eside soba uthuna abuya angibuza ukuthi ngidlile athi ngihamba angibekela amanzi athi uzongigeza namhlanje kumele kube yena ngigezayo angithathe zonke into zami ngigeze ngoba hayi ubaba akaze ayenze nje into eyubona ukuthi le ngeke izomfaka nje phakathi. Hey my sister, umama benzani yena khona la besebenza khona mhlambe ubaba yena besebenzaphi? Umama yena ubedayisa nje ehamba yo-order buya dayisa nje into yabo ezicwebe nempahla into ekanjalo. Ubaba yena besebenza ema-trucking eshayela kodwa ngalesikhathi kwenzeka lento le waye kwi-leave. Ubaba mhlawumbe ujwayele vele ube umuntu ojwayele ukuyithatha i-leave mhlambe angicabanga nje uzohlala nomndeni wakho kwenzeka into kanje ayikho mhlawumbe into eyayimphoqa ukuthi athathe i-leave. Ubaba kwayisikhathi eside kakhulu owagcina ukuthatha i-leave kodwa ngaleso sikhathi wawumbona ukuthi njengoba ethatha i-leave kwangavumi nje nokuthi ayithathe nje engahlayisekile ethi hayi ngeke le leave engiyithatha angazi enaleyo nto nje ngaphakathi ukuthi engathi uyeza ukuthi khona into ezokwenzeka yabo something. Awucabanga umuntu oshayela ama-truck uboshelwa yona leyo nto angayithola noma ikuphi abantu bama-truck abanye siyazi ukuthi babanye kulula ukuthi bayithole lento acanga uboshelwa into engekho-ke nangayiyenzanga and futhi uyasho uma isistu emihle ukuthi kwangavumi naleyo leave ayithatha. Siswami manje esikoleni kuhamba kanjani? Esikoleni akuhambi kahle nje impela ngoba ngisho othisha bengibiza bethi mangizongenela into ethile like isport edlalwayo nje ngive ngibona ukuthi hayi ngcono ngilo ngive ngithi hayi ngeke ngikwazi ngoba nje engathi ngangenze lutho nje nabantu nje abaningi hlala abantwana abaningi ngiya-avoid ngoba hayi uvele nje buye leyanto leyana ngcono mangihleli ngedwa mhlawumbe ke yabo ngivalele ke kuba ngcono mhlawumbe ngikhala kuba right. Manje ubaba usejele nje manje? Manje nje usejele ukuthi ngangisemncane kakhulu angisakhumbuli nokuthi wagwetha iminyaka emingaki yabo nje manje angimazi noma sezophuma noma angazi. Usizi Ningizimu Afrika usatha msebenzisa umuntu ohamba ngeenyawo siswami emihle manje ubaba uziphi ihlobo zika baba noma zakho mama? Abafowabo ubaba abanye bahlala eMlazi nabanye kwaMashu nje kanjalo endaweni eziningi nengane ke ezingilamayo ke ezalwa ubaba nezinye ezalwa uma ezinye nje zazo
azona ezababa ezalwa ubaba straight, ezinye nje stepfather nje. Mina but ubaba wami. Ubaba wayenayo umfowabo owayezwana naye but wamboleka imali. Ngenxa yomsebenzi wangasakwazi umbuyisela leyo mali, wagcina sexabana kanjalo ngenxa yemali. Manje ukwazi ucabanga mhlambe akekho umngani mhlambe oke wambikela ukuthi kahle kahle usenkingene kanje, noma ke umuntu oyisihlobo akwazi ucabanga ukumbikela? Akekho engacabanga ukumbikela. Akekho. Ngobani? Ngoba uyasaba ukuthi lento mhlawumbe umuntu ungatshela abanye abantu. Ngoba indaba ihlali phansi, ungabona ukuthi nangu umoya seyayikhuluma igcine nje isigcwele izwe lo umhlaba wonke lana. Siswami, manje awusho Emihle, ukhona mhlawumbe umuntu onibhekayo ukuthi ninjani, kuqhubeka kanjani empilweni ngoba ubaba eboshiwe, umama wenze njani, uyaninikeza imali ukuthi nithenge ukudla mhlawumbe? Umama wayevama ukusibheka, edli imali nje, yabo ngendlela ongayiqondi kahle, ubone ukuthi nawe nje yabo la spend imali ngampela, ayindaba okudlala. Nathi sibone ukuthi hayibo silambile, kanti umama masimbikela hayi ubone ukuthi umama athi abikizaba nje athi hayi imali ayikho bantu abami, ngiyoze ngiyithole kunyanga ezayo, kwathili yangidayisanga kahle, yabo nje into ekanjalo. Bavela umama wayedayisa nje, yena ethanda ukudayisa nje into zobucwebe. Manje ke ngikuzwe uthi umama wayenibheka, akasanibheki manje, kwenzakalani? Akasasibheki uma kwatholakala ukuthi kahle kahle sazwa ngomngani wakhe ukuthi usesibhedlela, saphuthumela khona esibhedlela. Masifika esibhedlela sithi so check umama usibanibani, yabo. Masifika kuthiwa umama uyabhekwa lapha elona, kwathi hayi useshile emhlabeni, washiya 2 months ago. Babukele, ya kubhlungu ngempela, ayikho into ebuhlungu nje ukulahlela umzali. And nobaba nawe usejele, siswami kuzolunga. Manje yini manje ekwenza ukuthi usho ubaba noma ngithi esejele, yini ekwenza ukuthi manje usho ngalesikhathi umama sedlulile emhlabeni ufuna sikusize ngani yasivumana ifilimu? Ukuthi manje sesiyabona ukuthi nabantwana basekhaya siyasokola kakhulu njengoba umama engasekho emhlabeni. Uyabona na ukuthi isimo, ngisho abanye abantwana begcoka, ubona ukuthi kubhlungu ngaphakathi kubona ingane zakini zingagcoki zona, zinganayo into yokudla. Manje ubaba sesiyamdinga kakhulu futhi ayisekho nje into esingayenza, ingakho ngikhetha ukuza la. Manje azikho ihlobo mhlambe kade mhlambe nizama ukukhuluma nazo, noma mhlambe izinsize, noma mhlambe nizame ngalesikhathi ubaba engakabi bikho ukuthi nihlale naye? Ukubone kuthiwa mhlambe abantu ukuthi uyahamba ufike kulowo muzi ungaphathwa exifa ukuthi ingane yakhona, uphathwe uyabo nje ingane yadadewethu akusiyona umngane yami. Nathi nje sake sazama ukuthi siye khona, masifika azange siphathwe ngale ndlela esikuthi sicabanga sophathwa ngayo njengoba sasiphathwa abazali bethu. Ingakho nje sakhethela ukubuyela ekhaya ngoba impilo siyayibona ukuthi hayi vele noma kuyafana noma silapha yana akwenzeki nje ngendlela esiyibonayo. Njengoba ngifisa ubaba ebuye ekhaya, ingoba ngiyabona ukuthi mayingabuyela ekhaya singaphenduka isimo, sibuyele njengasekuqaleni, sibe umndeni ojabulile, onenhlonipho, nokuthobeka. Yabo manje isimo siyabheda kakhulu. Manje umama ngalesikhathi senza lento wayithi mhlambe yini edala ukuthi athi ithi ubaba ukudlengulile, wena wayefuna ukuzuzana? Umama njengoba wayethi mangithi ubaba ungidlengulile, wayefuna ukuthatha imali zababa zonke ahamba ayodla nelela shende lakhe,
lalinjalo limhlisa ngemoto lapha eduze kwegate lasekhaya. Ngiyibuza ukuthi hawu umama njalo wehla kwimoto eyodwa indaba waye imoto nje zingashintshashintshi. Sisemihle, ngiyaxolisa kakhulu ukuthi ngiyazi ukuthi lento le ivusa inhlungu kakhulu hayi kancane and kubabukeli ngiyazi ukuthi mhlambe khona okuke kwenzeka istory esifana nalesi siyaxolisa kakhulu but ke uNkulunkulu ngathi nganihila. Siswami ubaba bewumuntu onjani nje? Ubaba ube umuntu ohloniphekile kakhulu. Nje ngisho nasemphakathini yabo nje endaweni eziningi. Futhi ubaba ubengayithandi nje into ebhedayo. Mhlawumbe yenzeka kumuntu yabo nje ububona ukuthi uhlumezeke kakhulu nje. Uhlumeze ngaphakathi. Ubengasilalisi nje singadlanga. Esenzela yonke into esifunayo. Ngicabanga ukuthi njengamanje singamfonela okuyena okhona manje. Ubaba omncane. Ngiwenze ngimtshele lonke iqiniso njengoba nomama sedlulile nje emhlabeni. Lento lese kuyisikhathi esiningi sihlele enhlizweni yami. Ingakho ke manje sengifuna ukuthi ngiyikhiphe nje la enhlizweni yami. Ngikhiphela umuntu yabo manje njengoba ngikhuluma kuba ngconywana. Ngifuna ukusho ukuthi ubaba angidlengulanga ngichazela ubaba omncane ukuthi kwenzakalani kusukela ekuqaleni kuze kufike ekugcineni njengoba msila nje manje. Into eyangizisa ubuhlungu nje kakhulu ngake ngilona ngicabange nje lento lena yayisanda kwenzeka vele. Ngicabange ngingene ekamereni ngikhale angene umama angibuka umbone ukuthi uyamamatheka. Maye ngibuka amehlo abomvu angibuza ukuthi engibona ukuthi ngiyakhala angibuza ukuthi ukhalelani awuyifuni yini imali wena awuyifuni ngathi sesicebe kanje ubaba wakho just nje kuyejele nje kancane usuyakhala wena la awusule lezo inyembezi ngizwe ukuthi ngaphakathi kubuhlungu. Hey yazi ngendlela osho ngayo seswami like kwakuyinto elight nje kumama. Kwakuyinto elight nje kuyena nje enganandaba nje. Hey manje awusho ubaba ngoba esejele nje akayanga emncwabeni kamama. Ubaba azange emncwabeni. Ngiyacabanga ukuthi wayene-enga ngoba kwathiwa ungidlengulile engangidlungelanga. That's why engazange emncwabeni ubaba. Seswami ngiyakuzwa. Asingamoshi isikhathi. Mbukela. Awusana simfonele ubaba omncane wakho uzongifayela inamba la. Please seswami sisondele emaphethelweni. Uzofaka nje inamba. Ngiyabonga my sister. Babukeli namhlanje ayiculeki le ngoma ethi yonke indlela idlula la. Ayiculeki. Ungasabi ukhuluma yonke into ne. Ya ayiring. Hello. Yebo. Yebo njani? Siyaphila bhuti. Angazi noma ubhizi mfowethu singakhuluma ngiphazamisa. Ungakhuluma mfowethu angayinkinga. Yeah. Ukhuluma noVumani la from iVumani film. Sinendodakazi yakho izalwa umfowenu. Indodakazi yakho elihle ihlala eNanda angazi noma uyayazi. Ngiyamazi indodakazi yamfowethu. Okay, ya khona udaba afuna ukuthi nje akutshele lona mfowethu olumsindayo. Sicela ukuthi umbekezelela nje mfowethu umuzi ukuthi uzothini. Amen. Nanku. Akunankinga. Sawubona baba omncane. Njani indodakazi? Yaphila. Ngiyaphila nami. Yaphila. Kunedaba engifuna ukubikela lona la.
Angilalele ndodakazi. Angazi uphatha kanjani manje mina ngiyasaba ukusho. Hayi khuluma nami. Ngethemba. Uyakhumbula ubaba eboshwa ngithi? Yebo impela kunjalo ndodakazi. Imbange yayokho kwakuyimina nomama ukuze aboshwe ubaba. Sathi urape mina kanti akangiraphanga ubaba. Hawu. Kodwa ndodakazi. Into ngitshela yona. Umama wayefuna ukudlimaza baba ingakho wayethi mangisho leyo nto. After iminyaka emingaka umfethu ehlele ejele. Ehlaleni into angayenzeli. Manje baba mncane bengifuna ubaba athole ubulungiswa aphume ejele ngoba manje siyasokola njengebe bengasekho ubaba. Hey. Lungile ndodakazi. Ngibona unyoka. Ngiyamazonda unyoka. Ngiyafisa ube afana. Ngimbulale ngalezi zami izandla. Iminyaka emingaka umfethu ehleli ngaphakathi. Eboshela into angayenzini. Manje baba mncane uthi silungise kanjani le ndaba? Hey, mntanami. Ngizozama thatha ukuthi ngisuke la ngikhona la emlazi. Ngize ngalapha enani mhlawumbe sihlanganise ehlane le police station. Okay, ngiyabonga. Siyabonga baba omncane uyindoda ukuthi ube nayo ingane nyokwethu yabo. Please uyicathulize ngoba ihlukumezekile ngomqondo yabo. Yabona sikuningi nje ngangokuthi ayikhona ukwenza lutho nasesikoleni nokudla kuyabheda nezimpahla kuyabheda futhi abakhona nokuyinakekela. Manje inethemba ukuthi ubaba omncane uyena ongaba usizo ukuze ubaba ayikhona ukuphuma ejele. Angithi izenzo zikanyoka. Bayifuna vele ukuthi umfethu avalele khona zothi adle ifa lakhe. Hayi kunzima but manje asibuke isisombululo. Sibuke lenkinga esibhekane nayo siqhubekele phambili mfowethu. Hayi kunjalo impela. Hayi anginankinga bafo siyabonga ngesikhathi sakho. Amen. Ngiyabonga mina. Amen. Kodwa kungcono ubaba omncane ngoba akakhulumanga kabi nawe. Ngibonga lokho nje ukuthi akakhulumanga nami ngoba ngaphakathi bengifeel ukuthi uzothini kumina uzothi ngiyingane enjani ekhohlakele kanje njengoba ngibophisa ubaba wami ongizalayo. Babukeli siyabonga kakhulu konke nikufisayo kulunga ningakhohle ukuthandaza ne. Nibheke nabangane ninabo nibheke nabo phasine ninabo konke nikwenzayo. Umuntu angathi uyakuthanda kathi ufuna izinto zakho. Siswami siyabonga nokuphumela obala nje siyabonga kakhulu konke kuzulu. Ngiyabonga kakhulu nakubabukeli ngiyabonga futhi nakuwe bhuti ngiyabonga. Amen.